Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Ngifuna sikhulume ngama-sets. Ngifuna nje sazisane ukuthi yini ama-sets futhi ama-sets asebenza kanjani. Ama-sets kungaba inhlanganiso nje yazo zonke izinto nje noma yini, kungaba ama-set inhlanganiso yecathulo, inhlanganiso yamapensela, inhlanganiso yamathoshi, inhlanganiso yamaselula, ama-sets nje inhlanganiso yanoma yini. Kodwa ke lana ngoba sikhuluma ngeze-maths asithi ukuhlanganisa sibe nama-set enombolo. Asithi ngino-x oqala ngithi phakathi ku-x wami ngine-set yani ney'nombolo ezithi 3, 12, 5, 13. Base emva kaloko ngithi nginenye futhi set yey'nombolo. Kuleyo set yenombolo ngithi y, bangithanda bengingathi s, bengingathi z, akulutho, ngithathe nje y nje. Ngoba sujwayele ngaba neset ethi 14, 15, 6, 3, ngavala ngathi ama-sets ami lawa. Ngifuna ukukuzwisa noma ngikukhumbuze ukuthi lama-set ke uma sesinawo sidlala kanjani ngawo, ngoba phela akumnandi ukuthi sibe nama-set nje singazi ukuthi siwenze njani. Sifuna ukubona ukuthi singadlala kanjani ngawo. Asibone ke ngikukhombise into engizofuna ukuthi uyazi. I-union, nansi i-union, uphawu lwani leli, uphawu lwe-union. Uma uphawu lwe-union lolu lubheke phansi, njengoba lubheke phansi kanjena, lusho ukuthini? Lusho ukuthi and. Athi ngibhale. Lusho ukuthi and. Uyawazi ke u-and kusho ukuthi uqonda ukuthini? Uqonda ukuthi uSibusiso noNtomfuthi bahambile. Kusho ukuthi 1 no-2 and kusho ukuthi ukuhlanganisani okubili. Uyakubona lokho? Uno u-and wethu. Asibone ke basihlanganisa ke u-x no-y, u-3 bethu. Bese sehlisa noma uwodwa oqala, u-5 awukhomunye, 12 awukhomunye, 13 awukhomunye. Khona awukho omunye. Uba omunye khona. Awukho omunye 13. U-13 uwodwa kanti futhi no-5 uwodwa. Ya kunjalo. Kanti futhi no-5 kuwodwa. Okusho ukuthi la ukuhlanganiswa kwa-x wethu no-y kube sebehlanganiswe yini? Sebehlanganiswe u-3 kuphela ngoba izona nombolo abanjani abasebenzisana ngazo. Asibone uma ukuthi i-union ibheke phezulu iqonda ukuthi u-o kusho ukuthi thatha i-apula noma ipetshisi. Noma. Asibone ukuthi ke uma sesithi x noma y siphuma nenhlanganiso enjani yenombolo zethu. Kuzokusiza lokhu ke njengokuthatha njengokomthetho wokuqala ukuthi kusetshenzwa kanjani uma sisebenza ngenamba zethu zama-set kanye futhi sesithola nenani ne-union. Khumbula bayibheke phansi i-union yethu iqonda ukuthi and usho ukuthi no. Bayibheke phezulu i-union yethu iqonda ukuthini? Iqonda ukuthi o noma. Bahlanganisa nje siyathola u3, 12, 5, 13 yebo. Njengoba injalo siphinde sithi futhi singehlisa no-14, 15, 6, 3 ukhona vele laphaya sebe singasawufaki wesibili. Ngobani ithi okusho ukuthi thatha okwaka x noma okwaka y. Asibone ukuthi singadlula kanjani ukuyozama ukuthi sandise ulwazi lwethu nge-union kanye nama-sets. Asithi ngine-triangle yami ngiyivulile la. Ngithi ngidwa amaqanda ami omabili. Ngizama ukuthi ngenzeni i-intersection yenombolo zethu. Ukuhlangana kwenombolo zethu. Uqala u-x wethu bezino-5, 12, 13, 3 yebo. U-y wethu uyabona ukuthi u3 bayabolekana u-x no-y wethu ingakho
amagungquluza ethu lawa engenana. Ngobani? Ngoba khona khona inombolo abolekana nayo umabili. Kusho ukuthi ngale uziphethele u5, 12, 13 x wakhona, u-y nangale uphethe u4, 15, u14, 15, 6 wakhona, kodwa bahlanganiswa bani? U3. Ngakho ingakho ngiqhakazisile lapha phambili ukuthi u3. Ngakho ngabhala uphawu lokukhombisa laphaya ukuthi x nophawu lwe-union olubheke phansi olusho ukuthi and no y. Kanti futhi bangase ngiqhakazise konke kube sekucaca ukuthi ngingasho ukuthi u-x u-union yethu ubheke phezulu kube u-y uqonda ukuthini? Or uqonda ukuthi noma. Asizame isibonelo sesibili. Asithi u-A wami uno-11, 4, 12, 7. U-B wami 13 ngafaka bani 4, 12, 10, 3. Azibona zaka-B ngathi zithanda ukuba zinde kodwa kunalutho lokho. Base sisebenza. Uma usutholile kumqondo waloku nanokuthi umthetho usebenza kanjani, kuyobe nje sekuyinto emnandi elula kabi ukuthi wenze lezi ibalo. Uzobona nje nawe. Asibheke u-union wethu ubheke phansi sitheni? U-and. Asibheke ke basebenzisana no4, bobabili bano4. Ngakho singawehlisa u4. 12, yebo bangena no12 babili. 7, awukho omunye u7. Sivala lapho. U-A no-union obheke phansi kwaba u-B, singathola ukuthi u4 no7. Ngabe sesithi C basithanda sesikhombisa ukuthi uyaqhubeka umdlalo wethu. Ngifuna ukubona i-union basithi ukunyusa. I-union basibheke phezulu ithini? Ithi or. Khumbula lokho. Sibone 11, 4, 12, 7 nangu-13. U13 awukho kabili, singawehlisa 13. U4 sino-12 sihlisile 10, 3. Kalula kamnandi njalo. Sophinde futhi senze ezinye ezikhombisayo ukusebenza kwe-union nanokusebenza kwama-set.